Ababenawo. Jeremiah chapter number 13 verses number 19. Angizile vele manje ukushumayela today, but I wanted to get leli gama that is highlighted in yellow in our scriptures today. Kufundeka kanje: "And out of them shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry. And I will multiply them, and they shall not be few. I will also glorify them, and they shall not be small." Father, izwi lakho, khuluma ngalo ngoJesu Kristu inkosi. Amen. So we closed on Sunday sibuka just a few things ngakhona leli verse esilibukayo. So ngiyathanda ukuthi as ngesiya towards ukuvala unyaka ukuthi ibuse ey'nhliziyweni zethu lento and ibuse in our mindset ukuthi uNkulunkulu akadizayinanga ukuthi kube khona amabandla akhulayo, kuba khona amabandla angakhuli, but it is a desire yenkosi ukuthi yonke into ikhule. Ubaba uZulu washo amazwi anzima, abuhlungu, wathi, "Anything that is not growing is dying." Wathi noma yini engakhuli iyafa. So kubalulekile ukuthi whenever we look at iy'mpilo zethu, whenever we look at imindeni yethu, whenever we look at even ibandla esikulo, sibuke ukuthi are we growing or are we not growing? Na uma ufunda, you find uPaul uma ekhuluma uthi omunye uyatshala, omunye uyanisela, kodwa uNkulunkulu okhulisayo. So growth is in God's hand. Noma ke yini esesandleni kaNkulunkulu, uNkulunkulu ufuna yenzeke, but i-challenge itholakala when lo utshalayo nalo oniselayo bengatholakali kuma positions abo, noma inkosi ithanda ukukhulisa but ayikwazi ukukhulisa if thina as a people asidlali indima yethu. As much as uNkulunkulu enamandla onke, as much as uNkulunkulu ekwazi ukwenza konke, kodwa kunama responsibilities ahleli kithi, kunama demands afanele kube yithi who come to the party, senze sure ukuthi siyayidlala indima yethu. If we don't play our part, singagcina siblame uNkulunkulu ukuthi ngathi uNkulunkulu igrowth ayikhulumile ayenzeki, kanti yithina esingayidlali indima yethu. Umuntu nomuntu has a responsibility yokuthi adlale their role with whatever sphere uNkulunkulu ambeke kuso ukuze kubonakale into ebizwa ngokuthi i-growth. So sathi kufaneleke uNkulunkulu ethi he will bring growth and growth shall happen, kumele ke thina sibe nalento yokuthi we receive, kumele thina sibe nalento yokuthi siyamkela, ngoba uma samkela, then lokhu uNkulunkulu akukhulumile, lokhu uNkulunkulu akwenzayo shall be able to come to pass. But if we yet do not receive, noma singekho endaweni yokuthi samukele uNkulunkulu akukholwayo, nawo indlela yokwamukela, samukela ngokukholwa. So uma singakholelwa kulokhu uNkulunkulu akushoyo, then we are challenged ukuthi asikwazi uku-experience lokhu uNkulunkulu akushoyo. Lithi iBhayibheli bawufunda uHebrews chapter number 11, "It is impossible to please God without faith." Asikwazi ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. So uma singakholelwa kwinto ayishoyo, one, akathokozi uNkulunkulu, and uma uNkulunkulu engathokozi, akakwazi ukunyakaza ngendlela athanda ukunyakaza ngayo ezimpilweni zethu. So whenever uNkulunkulu declares the word upon the people, usuke elindele ukuthi-ke i-response yokuqala kulabo bantu ukuthi abalamukele lolu lizwi ngokukholwa. So izandla zethu zokwamukela uNkulunkulu akukhulumile ukukholwa. Faith becomes the hands to receive and grab hold of all that the Lord has declared. Uma inkosi ikhulumile. Isikhulumile, kodwa kungekho abantu abakholelwa kulokhu inkosi ekukhulumile. Lokhu inkosi ekukhulumile kufana nento engakhulunywanga. So every single thing inkosi eyikhulumile, kuzibonakale, imanifeste, yambuleke empilweni zabantu, isukulinde a certain people abazolula izandla zabo zokukholwa, bamukele lokhu uNkulunkulu akushilo, bese beyazi ukuthi ngoba ekushilo kuzokwenzeka. Ngoba uthe Isaiah chapter number 55, "Izwi lami eliphuma emlonyeni wami alibuyeli kimi lingawenzanga umsebenzi," kodwa ngiyalinda. Into eyenza ukuthi alinde ingoba laba ekufanele balamukele ngokukholwa abakalikholelwa. So uthothi into kade ayisho fanele ngabe kade yenzeka, kodwa abantu akhulume kubo, they don't have the faith to receive the word alikhulumile. So bazalwane, ngoba we have come through this conference and izwi has been declared ukuthi we are a growing church, libiza ukuthi umzalwane nomzalwane, imember nemember, ikwazi ukwamukela ukuthi izwi elikhulumile kufanele lamukeleke ngokukholwa. Izwi alikhulumile kufanele libuse inhliziyo yakhe. But if we don't believe, izwi elikhulunyiwe lifana nezwi elingeke lenzeke. So sibizelwe to receive it by faith. Once sanamukela ngokukholwa, bese siyalikhulekela. The biggest challenge, bazalwane, esinayo, not just as i-WEC, as the body of Christ, ukuthi ziningi iziprofethi ey'phumile engeke so engasoze zafezeka, ngoba abantu ezakhulunywa phezu kwabo bazamukela ngenjabulo, bangazamukela ngokukholwa. Bathi sebezamukele ngokukholwa, bangayinisela ngomkhuleko. Nizamukele ngokukholwa, ngoba uma ningazamukeli ngokukholwa futhi ningazikhulekeli, kusho ukuthi we have ama-issues okuthi there are prophetic words that are lingering in the atmosphere, kodwa angeke abanjwe umuntu, ngoba into masikhulunyiwe kufanele iyamukelwe into your spiritual womb ngomthandazo. So as much as we have been declared ukuthi-ke it is a growing church, kubiza ukuthi-ke manje asize align ngomthandazo. And umthandazo wethu, bazalwane, akuwumthandazo specific, akuwo umthandazo o-straight ukuthi, "Nkosi, awuvale umnyango wabaphumayo," kodwa, "Baba, siyawuvula umnyango wabangenayo." We are calling them from the north, from the south, from the east and from the west. Baba, siyathandaza, tshala ey'nhliziyweni zabazalwane abakuleli bandla ukuthi babe nenhliziyo ye-Great Commission yokuthi emisebenzini yabo abavangele, ey'koleni zabo abavangele, emakhaya abo abavangele, kuma-communities abo abavangele. Because if you don't have a heart of a great commissioner, uma ungenayo inhliziyo kaMatthew 28 ka-go ye, sizokhuluma ukuthi siyakhula, but ibandla will never grow until abazalwane abaphakathi love people enough ukuthi bangathokoze ukuthi babe nabantu emphakathini abazi bayisihogweni, banabantu emndenini abazi bayisihogweni, banabantu emsebenzini abazi bayisihogweni. But once you get the heart, yithi iBhayibheli, I think it's Matthew chapter number 9, lithi, "Pray to the Lord of the harvest, because the harvest is plenty." Lalela lithini? "But the laborers are few." Isivuno sikhulu, kodwa izisebenzi ziyingcosana. So umkhuleko wethu uthi, Baba, every single person in this house akangabi selfish, kodwa akabe selfless. Akungabi umzalwane ozwe enkonzweni ukuze athole i-breakthrough emsebenzini, ukuze athole i-breakthrough kuma-finances, ukuze athole i-breakthrough kwi-health yakhe, kodwa asibe nabazalwane abathi bebezendlini yakho, Nkosi, bakhale bathi izwe liyabhubha, bakhale bathi abantu basezonweni, bakhale ukuthi mhla nemhlaba ukhokhwa kunabantu abazoya esihogweni. But sidinga abantu abanaleyo nhliziyo, abanganelisiwe ukuthi ibona abakholwayo, kodwa abazoneliseka mhla labekhona bonke abantu sebebatshelile ngoJesu, la besebenza khona bonke abantu sebabatshelile ngoJesu, la befunda khona bonke abantu sebabatshelile ngoJesu. UTimothy uthi yena ufisa bonke ukuthi basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso. But first we need abantu who will pray. Sidinga abantu abazothandaza, baqale bathandaze. Icindezele inhliziyo yezisebenzi, ngoba noma singabalanda, kodwa uma izisebenzi zingenayo inhliziyo yokuseva, sizothi sesibalandile abalandwayo balimale sebengaphakathi, ngoba kulandwe amadodana olahleko, kwafikwa indodana endala. Indodana endala iyona ayingeni nokungena endlini, ima ngaphandle, ithi kuyibuze iyisebenzi, ithi kwenzakalani endlini. Can you imagine a family member, kubuya umfowabo, kodwa ingene endlini, celebrate, ima ngaphandle, ikhulume neyisebenze ukunoma ikhulume nobaba, ngoba noma ibingaphakathi kodwa ibingenayo inhliziyo okuthi abalahlekileyo mabebuya kufanele jatshulwe? So bazalwane, we need to go to the Lord in prayer. Intercessors, I challenge you, ake siyeni in prayer, sikhulekela abasebenzi ukuthi, Nkosi, bless this church with abantu who say, "It's not about me, but it's about the kingdom of God. It's not about how I feel, but it's about the will of the Lord being manifested in the lives of people." Kodwa kuzodinga ukuthi kube khona abantu abangeke bangene kwi-fasting yebandla, kodwa bazoyithathela o-3 days babo, bayithathela o-7 days babo, bayithathela o-14 days babo, bayithathela o-21 days babo, befuna inkosi, beyifunela ukuthi, inkosi, ngoba siye emthandazweni, sifuna ukuthi usivusele izisebenzi, ngoba ngeke sikhule izisebenzi zingekho, abantu abazosacrifice ngesikhathi, abantu abazosacrifice ngama-finances, abantu abazosacrifice nge-energy, abantu abazosacrifice ngama-resources abo, bengacelwanga, bengacelwa, bangancengwanga, kodwa into ezoyenza yento yenzeke ukuthi kube khona abazoyinikela, bathi siyivalela kwi-closet yethu, siya kubaba, sithi, "Give us laborers, Lord, give us laborers. Baba, sinike izisebenzi, hhayi abantu aba-self-conscious, kodwa abantu abayidelile, abafile ekubeni yibona, kuze intando kababa ifezeke ezweni labaphilayo." Kodwa kuzodinga ukuthi sithandaze. Nawe uma ungenayo leyo nhliziyo, ake uyiyekele eminye imikhuleko kule sizini, ake uye emkhulekweni njengokuthi, Nkosi, faka kimi inhliziyo yokukhulekela imiphefumulo, faka kimi inhliziyo yokutshela abantu ngoJesu, faka kimi inhliziyo yokukhulekela abasezonweni, faka kimi inhliziyo yokukhalela ababhubhayo, faka kimi inhliziyo yokulanda imiphefumulo, faka kimi inhliziyo yokulila. Izwi iBhayibheli likhuluma ngoJeremiah, lithi he's a weeping prophet, ngoba wayengathokozi abantu bengekho entandweni kaNkulunkulu. Asibazalwane, noma ngabuza yini, kule generation esinayo, kule season, bakhona yini abakhala iy'nyembezi emthandazweni, bekhalela imiphefumulo? Noma sonke sikhala iy'nyembezi, sikhaletha ngenelele ey'malini zethu, sikhatha ngenelele emndenini yethu, bangakanani abangalali bekhala bethi, Inkosi, sinciphisa isihogo, simultiply amazulu, sinciphisa isihogo, simultiply amazulu? Ngifuna sibe nabazalwane ebandleni abangeke bathokoze imindeni yabo ingafani noJesu phekephekya, iyokhala enkosini. Kufanele siyikhulekele le. If we don't pray for it, ngeke yenzeke. Ah, bese simisweni asilwi nenyama negazi. So indlela esenza ngayo kufanele vele ukuthi asenzi ngendlela yenyama. We have a challenge yokuthi sisinebandla elideclare ukuthi ibandla likamoya, kodwa lihamba ngenyama. Now bamba le nto, kuhamba ngenyama isho ukuthi awukholwa, isho ukuthi yonke into oyenzayo awuyenzi ivela from the realms of the spirit, noma awuyenzi ivela from what uNkulunkulu ayisho, wenza ngoba ubona ukuthi kufanele kube yinto eyenziwa. But kufanele sishifte, singene endaweni la khona senza yonke into siholwa umoya kaNkulunkulu. Na kusho uholwa umoya kaNkulunkulu kusho ukuthi asenze intando yethu, senza intando kababa. Uthi uJesu, ukudla kwami kwenza intando, what I desire, what feeds me, what fuels me is not what I desire, but ilokhu uNkulunkulu akufisayo. And bazalwane, i-evangelism, bazalwane, i-outreach. Izwe. It is the heartbeat of God. Uma sifuna ukubamba inhliziyo kaNkulunkulu, bafowethu, singadumisa nje impela, uyahlala edumisweni yabantwana bakhe, but the greatest worship we can ever do is tell somebody about Jesus. Ah, bese sifuna ukudumisa uNkulunkulu, asitshele abantu ngoJesu. Ungathokozi nje ngempela, abazalwane, uze waphela unyaka you have never told anybody about Jesus, you've never invited anybody to church. Asibuyele endaweni yokuhamba uyoyikhulekela-ke le, uthi, "Nkosi, khona into e-wrong ngensindiso yami. Mina angimcabangi nje omunye umuntu unasindiswe njengoba ngisindiswe. There is a problem." Let's go back to the Lord and begin to pray, "Nkosi, make me a laborer." Ngenze umsebenzi. Such once you have prayed for it, start acting it out. Bese sikhomba. Ngiyazi nabanye abane background efana neyami. Sikhuleka kuthiwa one of the first signs yokuthi ugcwele uMoya oNgcwele is to speak in tongues. Angithi? I-challenge yami yalokho ukuthi it's chapter 2. But kukhona chapter 1 verses 8. Othi when you receive the Holy Spirit, you shall have power. Bese ethi, and then you will become witnesses. I-sign yokuthi ugcwaliswe ngoMoya oNgcwele uku-witnessa ngoJesu. The first sign before ushaya ngezilimi is ukuthi iba yi-witness, ngoba uMoya oNgcwele umsebenzi wakhe ukukhuluma ngoJesu kuwe, nawe ngamandla kaMoya oNgcwele ukhulume ngoJesu wabantu. So in other words, ukuze sikwazi to be laborers, sekufanele siye enkosini sithi, "Inkosi, bengithi ngimamkelile uMoya oNgcwele, but ngoba kungaka-witness, kusho ukuthi angikamamukeli kahle. Ngiyacela-ke kube khona the fellowship with the Holy Spirit." Bese yaqala enginika i-boldness yokuthi ngingakwazi ukuthula, ngoba la kuyakhona ngikwazi ukuthi ngi-declare. Ngicela uyibambe lento, uMoya oNgcwele akasona isiwula, uMoya oNgcwele is a spirit of wisdom. Ngamanye amazwi, awuzuma njengami ngimi la emsebenzini ushumayele kanjani, but there will be wise ways of how you minister the gospel in the sphere that you are in. Kubonakala ukuthi cha, noma ngabe kuthiwane lo uyakholwa and nendlela akhuluma ngayo uyakholwa, kuze kube khona abantu ababuzayo. One of the greatest things I have witnessed ngayo emsebenzini of being a Christian ukuthula, having peace. Kuthi kushubile, kubhedile, kuliwa, amabhosi ebhekisana le, kube khona abantu ababuza, "How come you are so peaceful?" And that's an opportunity for me to witness uthi hayi, khona ngamukela uJesu, and ngesikhathi ngamukela uJesu wathi he has given me peace that surpasses all understanding, ngoba it is the wisdom of the Holy Spirit that has given me an opportunity to witness kwi-sphere engikuzo, ngoba ngeke ngivele ngishumayele kanje la ngikhona. It infringes with ama-rules nama-acts ama-employment. Kunama-Hindu, kunama-Muslim, so wonke ama-religion banathole i-freedom, kodwa uma ngi-experience into bona bayinga-experience, i-opportunity yokuthi ngikwazi uku-witnessa. Kodwa kufanele kuqala ngikhuleke, bengivuka on a Monday morning ngithi, "Nkosi, ngiyazi emsebenzini izoba nama-challenges, but kuma-challenges engizobheka nayo emsebenzini, ngicela ungivulele ithuba lokuthi ngikwazi ukuveza." Inkinga yethu, siqale sikhulekela thina sodwa but not opportunities to witness. So we have to act out. Kufanele senze, bafowethu. Asingabi abalizwayo kuphela, kodwa mase silizwile asilenze. So out of them shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry. Bese and I will multiply. So now, one of the conditions of multiplication, being faithful to this verse, is thanksgiving. Uma sibuka leli verse, i-increase, i-growth ilele kwi-gratitude. Now, i-thanksgiving. Ihamba with a joyful heart. Akulula ukubonga inhliziyo ingathokozile. Into enza ukuthi ubonge njalo ingoba usuke uthokozile. Umuntu onokubonga njalo uvele ukuthi umuntu osuke experience izinto ezimjabulisayo. But the problem is uma uzo-operate ngaleyo ndlela yokuthi ubonga uma ujabuliswe yinto uzoba ne-problem. Lithi iBhayibheli, the joy of the Lord is my strength. So kahle kahle akuyona injabulo yami, yinjabulo yenkosi engibambelele kuyo enginika amandla bese mina ngikwazi ukuphila a life of thanksgiving. Okube bengifaka itopic ukuthi wena namhlanje bengizothi thanksgiving belief yikholwa elibonga. So uthi ke, and out of them shall proceed, kubo kuyakuphuma. So there is a certain standard and stature efanele ube naso. Kufanele ume la kulokho ekuphuma khona ukubonga. Out of them shall proceed. So kusho ukuthi lokhu kuwe akuphuma ukubalisa, kodwa kuwe kuphuma ukubonga. Alisho ukuthi ngenxa izimo zi-right, but ithe nje out of them. So noma ngabe usesimweni esingavumi, but as a believer kuwe shall proceed thanksgiving. So uma uyithola esimweni esingasihle, into efanele uyenze, remember what he has done, bese kuleso simo esingasihle umbongele lokhu ake kwakwenza, ngoba uma umbongela ake kwakwenza kusho ukuthi if he did it before, he will do it again. Kusho ukuthi umeke wangikhipha lana ngikhona manje, usangangikhipha. So angikwazi ukubalisa ngala ngikhona, kufanele ngilokhe ngimnika nje izibongo, ngithi ungefaniswe, ungelinganiswe, ngithi uphakeme kakhulu, ngithi igama lakho lingaphezu kwamagama onke. Zithi izinto ingahlangene, ngithi wena uyakwazi ukwenza indlela ehlale, ngithi wena uyakwazi ukwenza amanzi in the desert, ngithi wena ugibela amafu njengenqola, ngithi wena ungefaniswe impela. Izulu liyisihlalo sakho, nomhlaba uyisinabelo sezinyawo zakho. Uyizolo, uwe namuhla, uwe ingunaphakade. Angisho ngoba izinto zinhle, angisho ngoba izinto zihamba kahle. Inkinga yakho, ivesi lithe out of them shall proceed thanksgiving. Akwazi ukukhipha izinto ezinegative kimi. Ngizwe iBhayibheli lithe emanzini noma emfuleni noma emthombeni owodwa akwazi ukuphuma amanzi amnandi uphinde kuphuma amanzi amabayo. How can a believer, ikholwa, likwazi ngomlomo wodwa libalise, liphinde futhi ngomlomo wodwa lidumise? Bazalwane, there is a problem there. So kufanele sibuyele endaweni lathiwa khona out of them shall proceed thanksgiving. Nginganika nje five reasons zokumbonga. Nginganika nje su-five, bazalwane, nganika five, nginganika nje five reasons zokumbonga. Number one, he woke you up this morning. Number two, he woke you up this morning. Reason number three, he woke you up this morning. Reason number four, he woke you up this morning. Reason number five, uvusile namhlanje ekuseni. Awuvuswanga iwashi, awuvuswanga ukuthanda kwakho. Kunabanemali ngaphezu kwakho, abahlala emizini emihle ngaphezu kwakho, kodwa bebethanda ukuvuka namhlanje, kodwa wadecide ukuthi elami iwashi ngeke lisakhala, bavuke. So out of them shall proceed thanksgiving. Ngiyabonga Nkosi, ungivusile. New Testament, New Testament, Romans 6 verse of the New Testament, lithi inkokhelo yesono ukufa. Oh, but thank God I'm still alive. Yeah. No, thank God I'm still alive. I've tried, I tried, I try my best to live right. But some days ngiyacasuka, and some days ngenza kabi, but according to Romans 6, bekufanele mengona uphele ngami, but thank God I'm still alive. Ngifuna izinto ey'ningi ey'phathekayo. Bengingaboni ukuthi bangakanani ama-blunder esiwenzile. Izwi lakhe elishilo ngeke sayenza. Umholo walapho ukufa. But still he said, "I'm going to give him another chance." Oh, he's not a God of a second chance. He's not a God of a third chance. He's not a God of a fourth chance. He's just a God of another chance. Ulokhu enika amathuba nje, ngingakhulumi kahle, ngingacabangi kahle, ngingahambi kahle, kodwa still, so get out of me shall proceed thanksgiving. Izwi iBhayibheli lithi obedience is better than sacrifice. Ekuningi angicele khona ngangakwenza, but still he did not give up on me. He did not let me go, kodwa still namanje he still gives me another day. Azathi umbhali, his mercies are new every morning, great is his faithfulness. Angikwazi ukwenza enye into but ukubonga. Izibongo zami azanele, amazwi enginawo okubonga awanele, i-vocabulary yami ayanele ukuthi ngingabonga kangakanani, kodwa bengizosho ekuseni, Baba, siyabonga. Baba, siyabulela. Nkosi emakhosi, siyabonga. Mdala wethu, siyabonga. Hlumela ekaJesu, siyabonga. Mpande yaDavide, siyabonga. Sithi bayede kweliphezulu, bayede wena ofohla njengamanzi amaningi, bayede ozwi. Jesus, we thank you. Thank you for your love. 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 Thank you for your love, Lord. Thank you for your love. Thank you for your love. Psalms 95 verse 2 uthi, "Let us come before his presence with thanksgiving and make a joyful noise unto him with psalms." Ngiyacela, if we can, singasukuma sime ngeenyawo, just lift up your hands. Ngifuna senze umsindo omnandi in the presence of the Lord of thanksgiving. I'm done with preaching. But I want us to make a joyful noise in his presence. Khona ongakusho. Move from your comfort zone, open your mouth. So I'm going to count to three, you play. Ngobala 2, 3, bazalwane, open your mouth as loud as you can. Let's make a joyful noise. One, two, three. Jesus! Thank you for your glory! Thank you for your love! Thank you for your peace! Jesus! Jesus! Siyabonga, siyabonga, ngcwele, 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 bayethe shakapaya likatakatakapakatapakatapekekekotokotepaya Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. Shatapapapataya. Lekepeliapaya. Yes. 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 Izwi lakho lishilo, izithembiso zakho zinguyebo futhi zingu-amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Ela la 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 shandaya. Sivumelane namazulu. Ushaka. The atmosphere has changed. The atmosphere has shifted. Shakakaparato. Noma ngabe iliphi ifu ekade lisifile, the dark cloud has been removed. The dark cloud has been removed. We are walking under an open heaven. This is the time that Vision 500 takes form and takes place. Father, in the name of Jesus, by the year 2030, we will be speaking a different story. So sibuka lokhu njengezolo lethu ukuthi sasibona sikhulile, sakubonga, sasibona sanda, sakubonga, sasibona siphumelela, sakubonga, sasibona siphakanyiswa, sakubonga, sasibona silanda imiphefumulo, siyakubonga Baba, siyabonga futhi siyamukela ngokukholwa uthi okungenzeki kubantu kepha kulaba abakholwayo. Ngiyasiza. Ozama ukufundisa usibongele sibani. Oh, we thank you, Jesus.